Angazi noma ngake ngakuveza ukuthi into engozi ngokukholwa ukuthi mawusukholwa uyocabanga ukuthi uNkulunkulu usebenza ngemilimo. Ziningi inkolo nabefundisi engeke ngibeze beshumayela befundisa abantu ukuthi abaye kudla amaphilisi ngoba uJesu uzobelapha. Ngempela abantu bewayela amaphilisi umuntu egcine segula kakhulu noma egcine sedlula emhlabeni. Uma siqala sifundisa abantu ukuthi bengazelaphi uma begula, kusho ukuthi umthetho kaNkulunkulu lapho awusazele ukuzophilisa kodwa usuzobulala. Mawufunda nje eBhayibhelini ngesikhathi impumputhu icela ukubona kuJesu, uJesu akaze ithandazele kodwa kunalokho wakha udaka wayibhixa ngodaka emehlweni nangempela sevuleka amehlo yabona. Lokho nje kukodwa kuyaveza ukuthi uJesu impumputhu wayilapha ngodaka akaze ilaphe ngomthandazo. Kuningi ke mawusukufunda nje eBhayibhelini kuyavela nokuthi kudala kwiTestament ekudala uNkulunkulu babekhuluma naye ngempepho bemenzela imhlatshelo. Lokho kukodwa kukhomba ukuthi impepho nje ayisiso isitha kuNkulunkulu. Impepho yakwazi ukuthi uyibheme mawusukuphethwe yikhanda. Ziningi ezinye izinto zokuzelapha nje osuke ongathi mawuzelapha ngazo kungabi isono kuNkulunkulu. Lapha singabala ngisho imsuzwana kodwa kubalekile ukuthi mawusukuyikholwa into nento sokuzelapha ngayo kuyofanele ukuthi uyithandazele uyicela ukuthi ingene nomoya kaNkulunkulu. Ithi noma ikwelapha kodwa ikwelaphe ibe inomoya kaNkulunkulu.